Bafowethu, siyabingelela kakhulu. Igama lami nguSiphiwe nguZoso, umfo kaNtombela. So bafowethu, sithi nje madlulise ukuthi bafowethu umuntu udumele kakhulu ngokushayelwa i-channel yakhe ebisiku 450,000 phezulu. So bafowethu, sidlulisa nje bafowethu okukhulu ukudumala, kodwa ke siyathemba bafowethu ngoNkulunkulu ukuthi uzokhanyisa njengoba sesivuleke ikhasi le. Lokho nje bafowethu kuzwisa kakhulu ubuhlungu bafowethu ekuseni. So khumbula bafowethu, le channel, i-channel ebisikhona endimeni bafowethu, isiza kakhulu umphakathi. Kuningi bafethu ebesiza ngakho umphakathi ngokubalungisela izinkinga, futhi ke bafethu ke nokubasiza cause asinawo ama funding ngemali ebesisiza ngawo umphakathi kwi-foundation, kwi-King Zoso Foundation. So sedumele kakhulu bafethu. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe umuntu usazothi uhoxa kancane ekusizeni umphakathi ngesimo sokuthi sisazolinda ukuze kuhlangane amangqoshana, mhlawumbe ukuthi sikwazi ukuthi ke sihole kulona ke leli channel lethu elisha, iKing Zoso new channel. So ngiyacela kakhulu bafethu no subscribe kuyona le channel le. Kuningi bafethu kuzoza esokufaka. Soqhubeka bafethu sisiza umphakathi njengoba kade siwusiza, but okwe foundation sazokuthi sithi ukuma kancane. Siyacela nje kakhulu bafethu ukuthi ni share le channel, ni subscribe bafethu. Niyazi ke bafethu ukuthi ke uNkulunkulu bafethu akwenza usuke kwenza ngenhloso, so yonke into ihleliwe emazulwini. So nathi asipheli moya, ngeke siphele moya ngoba ukuphila ikhona okubalulekile. Siyabonga nje kakhulu bafethu ukuthi mhlambe baya bengasho ukuthi hayi, kuphuma ibhadi, but sidlulisa nje bafethu okukhulu ukubonga. Sicele kakhulu ukuthi mhlambe ni subscribe kulona le channel. There's a lot of things ezisazoqhubeka esifaka kulona leli channel leli. So sidlulisa nje okukhulu kakhulu ukubonga bafowethu, siyabonga kakhulu, amen.